Bafowethu nawo umlando omkhulu umthandeni ehlanganisa u2 million in 6 days lapha na ke ngengoma yakhe gijima khona noma huke lapha na ke ebihlanganisa nje kanje bafowethu le ngoma iphule ama record amaningi yashaya ke imillion ngosuku olulodwa. Ngicabanga ukuthi nanga nabona njengoba ke siphinda isishaya u2 million in 6 days. Bafowethu inhle lento bese ngakhuluma ngenhlo sekhuluma ngani kwayisho labantu bafowethu ngicela uqale ngibikelela kwesiqiniseko SMA uma uqala ungena kule channel ngicela ubulungiswa ke ucelezele button ka subscribe ke ukuze uthole ezinye indaba ke engizokwenzela zona. Bafowethu ke umlando kaMaskandi mkhulu kakhulu. Ingoma kaMthandeni isishaye u2 million ngensuku 06 ihlele ku number 1 kuma trending song okuyinto bafowethu enhle kakhulu ke le elokhu ishawele ke izandla njalo ke lapha ke einkundleni zokuxhumana. Le ngoma isibreak ama record amaningi. Ngisazokuthatha ngikubeke ukuze ukuthi ke maphi ama record ewabreakile akhona endimeni yezomculo walolonke artist elikhona ngabe ipiano ngabe igqom kodwa siwabreakile ama record amaningi. Bafowethu 2 million in 6 days awayishayile ihlomba amabhinca asebenzile kakhulu ilezi ngophathele zona.